Guys, so these are the three different types of impepho yezangoma lena, kube impepho yamawele bese kuba impepho yabantu abadala, like ilesi siyisebenzisa. So leziyana ezimbili sizozisusa, remove those. So lana-ke umqombothi, utshwala babakhehla, igogologo, bese kuba-ke ikhandlela elimhlophe, amanzi, itiye-ke. So laphana ngifake i-rooibos neleli strong gwayi-ke laphayana abantu abadala, kushoda insangu laphayana, nazo zonke-ke ezinye izinto-ke niyakhumbula nani ukuthi yini engayibekanga, ama-fruits nama-veg, no-sweet, ne-drink, Coca-Cola, remember. So yeah, ningakhohlwa-ke. So manje sizosebenzisa impepho yethu-ke laphayana, siyibeke laphayana-ke, siyishise-ke, bese-ke nginikhombisa ukuthi siphahla kanjani. That's how I look. Ngihloniphisile, yimi lona. Iyahlonishwa-ke le ndawo. Ladies, no weaves hanging. Khiphe amacici, ukusileya sobe sikubone. So-ke that's it. Okay, ngikubingelele nonke. So nayi impepho yabadala, impepho yasemsamo. So I didn't take much, I just took something small because this is just for an example. This is our tea. You guys did see all of that. So let's just pretend these fruits, veggies, and everything that I've left out. So this is the important part, the talking. Now okay, the kettle, remember? So there's lights. So usually, like, a candle does stand on its own, but if it doesn't, then you make sure that you make it stand up using its own wax. So now we're gonna light our impepho just like that. So if you can check, it's going upwards. It's not going left, right, and center. It's going upwards because izinto zala vele zihamba kahle. So amadlozi ami vele asengijwayele, but now besengikhulumile vele nabo ukuthi hayi, manje ngizwa ngimemeza iy'bongo engingazazi, nazi ukuthi khona into engiyenzayo ekanjena, khona abantu engibafundisayo. So bangamangali nje sengimemeza iy'bongo bangazazi. Okay, so impepho yakho futhi mabona ngathi iyacisha, you light again. Don't worry. Don't think hayi izinto zami ayihambi kahle, impepho yami hayi. Nayo into ibalulekile khandlela, nayo impepho ibalulekile, but sometimes sinokuzistressa ngezinto nje ezingekho. Okay, now we start. Be careful of the smoke. Ngibingelela njengogogo nomkhulu, ngibingelele amakhehla nezalukazi, ngibingelele nani iy'ngane nina enahamba nisasebancane kakhulu emhlabeni, ngibingelele nani enaphuphuma ey'swini, enahamba ngendlela engafanelekile, nihamba nisasesiswini, niyakhula lapho, ngiyanibona. Nginimemeze-ke nina ogazi lenu ligijima kumina, nina enafika kuqala la emhlabeni kwaze kwafika mina, yimina ingane yenu. Ngifika ngokukhulu ukubonga. Ngiyazibona izinto eningenzela zona, ningami lapho, niqhubeke njalo. Yimina ingane yenu. Then you mention who you are, ozalwa
If you know who your mom is, you do say. If you do not know who your mom is, you do tell them that lokhu kuyangikhathaza ukuthi uma angimazi, lokhu kuyangikhathaza ukuthi ubaba angimazi, kodwa ngiyazi ukuthi nikhona, ngiyazi ukuthi ningibhekile. Amadlozi, you guys need to understand that they are always there. Even if bangaphandle kwesango abangenile eceleni, they outside but they watching, you know. Yebo abajabulile because they are out there. You also tell them ukuthi ngiboniseni, ngiyiseni endaweni e-right, meaning ukuthi akube yinina eningihambisa nize ningifikise la kuhlolwa khona endaweni e-right, la bayongikhiphela khona isibongo sami. You mentioned that. I did mention that ngizobiza ibongo, but now I'm not gonna do that. If you know ibongo zakini, you do mention that ibongo, if you are really confident ukuthi ngempela yisibongo sakini leso. But if you do not know where you are from, if you do not know umlando wakini, just say nina badala nonke amakhehla nizalukazi. You do mention ogogo nomkhulu, nalaba abashona besasebancane, nalaba abashonele eswini. You do mention them because nabo bayakhula have benesikhwele, so you do mention them. Nakho ukudla kwenu, you tell them. Nabo utshwala, nabo utshwala besiZulu, nawo ugologo, you tell them. Here is water, there's water. Nali itiye bogogo nomkhulu, nawo ugwayi wenu wesiZulu uthele empepheni. Ababebhema usikilidi, nawo usikilidi wenu. You pour empepheni because it's fire. Nensangu uyithele khona lana ukuthi ababhema babebhema, ngilethele. Ikhandlela ngicela ukuthi likhanyise ngaso sonke isikhathi. You mention amaswidi, everything that is here. You do mention all those things. About the surnames, I just thought, no, let me not confuse my ancestors because they're gonna hear ibongo abangazazi. But now, if you know your surnames, do mention them. Khona abangazazi ibongo zabo, do not mention. Just say, yimi ingane yenu, ngiyazi ukuthi, nani niyazi bogogo ukuthi, angiyazi imvelaphi yami. Cela ningikhanyisele kuleyo ndlela. La ukhuluma yonke into esenhlizweni yakho. La ukukhipha konke. Ukukhipha konke ngoba kunjalo here. You bear it all. You talk to them. Ngikhanyiseleni. Angizazi ukuthi ngubani. Uma akafuni ukungitshela ukuthi ubaba wami ubani. Ubaba akafuni ukungitshela ukuthi uma wami ubani. Abazali bami bobabili angibazi, ngakhuliswa ugogo. Ngakhulela ekhaya ley'ntandane. Ngicela ningikhanyisele. Ngiyazi ukuthi niyangibuka, ngiyazi ukuthi niyingelosi yami. Mawusebenza, ngiyasebenza, ngiyazi ukuthi yimini ningivulela lo msebenzi, kodwa ngiyasaba ukuthi ngesinye isikhathi nophinde ningiphuce ngenxa yokuthi angizazi ukuthi ngwakabani. Ngicela ukuthi-ke ningihambise, ningikhanyisele ngize ngifike emasangweni ala ngiyotshelwa khona ngomlando wami. Khuluma konke. Okay, that's how you talk to your ancestors. But now, because it's dangerous, we can't leave the candle likhanye nje ngoba asazi ukuthi lingathintani, lingathinta even nalokho by mistake, kushe indlu yonke. Or igijima igundwane, khona imizi enamagundwane, igijima igundwane, igijima iqhelisa lento, wena usuke uthi hayi man, the distance is very far. Ngiyabona lento leyo. So we're gonna switch off our candle because of safety. Asithembe ukuthi-ke kuzwakele. Okunye-ke sizokhuluma masiloku sihamba. Remember, nami okunye angikwazi, khona engiyoxoxa nabo, nami ngibuye ngimicobelele ulwazi.